Don't take that thing about yes, serious, very wrong. Kuthiwa ubhalanga phindwa endeni imali. 2 billion waqhubeka ufuna ukuyenza lento. Izinto esekutshela ukuthi ungakwazi kwabani kodwa laba baphuma phi laba? Ezonweni babhekephi? Ubani ke loyo? Ubani loyo? Ngakufaka lokhu kancane. Ithi ubani loyo? Osuka lemuva. Obheke lapha ya. Endizobe hamba nje kunomyalo. Yini ezilefrente siyocinga umyalo kuNkulunkulu. Sithi yini esingayisho kubantu bakho namhlanje? Ingoba sisuka kuphi? Emnqamlezweni sibhekephi? Wala siyakhona. So, abantu abasebenza babephuma lapha babetshela into kwani. Njalo babebuza kuNkulunkulu, ngingaphuma, ngingayilwa lephi, ngizoyinqoba yini ngoba impilo yomuntu onjengawe kufuneka ibe ne-directive. Hallelujah. Ibe ne-directive, iphinde ibe ne-direction. Kube khona umuntu oyilawulayo ukuthi iya kuphi. Asezenzeni lolu hambo lwethu. Hallelujah. La kuphela khona amandla ukuthi usabuza uNkulunkulu yini edingwa abantu. Yabona lo mlayezo ukhona la endlini. uNkulunkulu abazi ukuthi kunezinto ezinyakazisayo eyidinga understand ukuthi usabusisiwe. Noma zikhona izinto ifike aziyukwa namandla kuye ngobujani ubusisiwe. Angeke kuye nento lapha ngibuye nje ngoba ngithanda ukukhuluma nabantu. Khona umuntu ofuneka yezwe indaba yakhe le yokuthi noma bazamile abeyiphumelela noma bangafisa ushefu abeyiphumelela ngoba wena ubusisiwe. Ubusiswe ekuqaleni, ubusiswe ekugcineni, ubusiswe phakathi nendlela, ubusiswe ekuseni, ubusiswe emini, ubusiswe ntambama, ubusiswe ulele. Ize lithi izwi lenkosi ngisho ulele uyakwenzela. Uthi ulele nje akozeki akalali. Okay, namhlanje ngizosebenzisa i-judgment. Unomthakathi ohamba naye emzimbeni wakho okukhona izinto amjijele ngazo. Ngizosebenzisa i-judgment ukuthi awazi wadlala ngemali yakho ngoba lo ubusisiwe. Khwifa ungalali, ukhwife wenze yonke into, uspende imali. Vele ababi bayabaleka ngekho bathoshana. Nababe abalali bengabalali yini. Kodwa wena noma ngabe wakwenza kwamlunga lokwezinye indawo. Ngithi mina noma ngabe isifo noma ngabe yini. Siyagana. Hallelujah. Sikana umuntu wrong. Because it's where William ngeke uzusho lutho. Ngisho ngayisho leyo nto ngeke isebenze. Ngoba wenziwe njani lo? Awuyithele ngusisi. Uthi le ndayisa ngini kimi yehliya nabafana babo. Uthi yehliya emuva ekhaya. Awusehle ngamaboko ke manje. Ngoba khona abanye bakini abanekhanda. Uthi lesibusiso sengahlehla ke ngemuva manje. Ngiyalahla isikhona. Lapha phela khona ngizosiqala khona. Ngibusiswa emuva. Ngibusiswa manje. Ngibusiswa nangaphambili. Ziyakusebenzela lezi zinto. Ziyakusebenzela ngisho soyitheko. Izinto selilodwa. Uthi ngakhuluma ngalelana. uNkulunkulu wawuza umkhuleko wakho. Fundela abantu 18 ukuze bayizwe lento engisho. Ziyakusebenzela lezi zinto. Why every Sunday I speak positive words? Why every Sunday I speak positive words? You know, from Monday, khona izinto ekade ngikhuluma negative words. Yes. And angazi zikhulume waze wena wathatha ziphi inqumo. Amen. Waze warotshwa ngaphelele ukukholwa kwamncane.
Kwaze abanye banelithi faith, abanye bane-weak faith, abanye abanalo ukuthi ukhulumanje. Kwa-faith ababefike bebandayo abasenayo. Every time ufuna sivuselelo kaNkulunkulu understand ngokuthi ayikho into eyohlula wena. Sisho uney'bazi. Ayikho into eyohlula wena. Azathi usathane uvuke kanjani wezephonzweni emva kwalesiko ekade sikhona ebusuku. Uthi ngoba ngiyazi ukuthi ngibusisile. Yabona izinto kaNkulunkulu bakuzulu sizisho zisenzenzeka. Into nje kaNkulunkulu ishiwo izobe njalo zona. Angisishumela manje simezwini. Sima noma ngabe kunesithando somlilo sonke sime noNkulunkulu. Ngisho ngokwarathu uNkulunkulu akavelanga lapha bafana. Wavela 19 time. Nabo 5:2 akavelanga. Wavela ngesikhathi sika-o'clock. Sebephakathi esithando somlilo. Wavela uNkulunkulu kwasho yena kwashisitha. Sathi ngibabona bawu-4. Sase siyaprofetha for the first time. Asibazi nje. Kodwa sathi ngibone ngathi indodana yawo uNkulunkulu. Bawuprofetha izitha zakho. Zithi noma kungathiwani. Bengilokithi uyathakatha kathakathi. Lo uhamba noNkulunkulu. Usho umakhelwane wakhe ayizama. Esebona kungena iy'moto kwabo. Esebona ku-extendwa kwabo. Esebona kungena ama-double story kwabo. Esebona kungena amafenisha amasha. Okhuluma isitha. Sithi ngangizame kangaka ngisho ukuthi ngeke kwenzeke lutho ngalo muntu. No, lo muntu uhamba noNkulunkulu. Wabusiswa kusukela ekuqaleni. Kuze kube kalokhu ubusisiwe. Bonke abantu ababusisiwe bake badla isitshele esisodwa nabanye abantu. Baphunyuka ngoba bakholwa ukuthi sibusiso kaNkulunkulu siyathembisa. Sangishuthi mina engekene kulona. Nihle kanje. Ngoba ukho khona. Niphange uphuthu. Oluphosweni bazalwane. Noma ngabe bazovela uphoswe nje. Kwenza ushukela. Ngoba ayikho into ozoyina nizoyina. Kwenza ukuthi nigcine nifile. Ngelinye ilanga usewudokotela lowo muntu. Kwadliwa kuphi kodwa? Ukudla isitshele esisodwa kusho ukuthi ngeke abe yilutho. Wathi ngizela ukufutha for today. Kodwa mina ngizoba udokotela. Waqhubeka wadla kanjalo wathi ngizoba udokotela. Kwakhona inyanga angayikhokhile esikolweni. Wathi kodwa ngizoba yini? Sikhuluma ukuphila kuze kufike. Angizizwa ukuthi sikhuluma ukuphila kuze kube njani. Asika-raise i-generation ethanda ukutotoza. Sikhuluma ukuphila kuze kube njani. Kuze kufike. Thana akabonakala siyabayikho. Akabonakala siyabayikho. Uyabona abantu nawe uyabona. Uyakholwa kodwa ufuna thina sikhona. Kodwa usayibonakala. Uyekile ukukholwa wena ngaphala. Ubona izinto zakwehlela. Awuyekanga ukuyazi ngelilanga yosishana. Ngafana naye. Kanjalo ke nasey'ntweni zakho. Usathanda uzokubhekthela isikolo kakhulu. Bese singanaki lutho ngapha kwi-excellence. Emva kwenza abantu bathi yazi kanti ukhonza uNkulunkulu kubuye kube nje. Sekusengathi ukhonza nje kufanele ngigqoke iy'cathulo ey'tshekile, ngigqoke ibhanti elithembile ukuze kubonakala ukuthi ngikholwa kahle. Isitha esasizirobha. Wena ubusisiwe. Wena ubusisiwe wena. Wena ubusisiwe wena. Wena ubusisiwe wena. Hallelujah. Yasikhona isikhathi la sasike sikhonze khona sowutshela. Sikhuluma le. Ngashintsha idraft. Ngokuya enyuka. Kala ngaba khona mhlaselapha ezansi. Bathi umuntu ubonisele like i-helicopter. Yakubona le helicopter ngakayisho yini na?